Yebo, ngicela ukubingelela abalaleli ekhaya bezwi loMzansi. Yeah. Sihamba nomsakazi wethu simthandayo uPat Zondi, Mpolompolo. Oh yeah, ngiyabonga. Ukuthi kanti ngiyathanda. Kade ngagcina ukuthanda. Okay, angikusho lo ukuthi la WhatsApp wami khona sebethumele imessage basho ukuthi bayakuthanda ungakenzi lutho. Cabanga nje. Sebethumele imessage ngizokutshela ukuthi obani bathi bayi inqaba Newlands Jazz Crusaders kusho i-jazz club yala eNewlands. Abantu engibaziyo nje i-jazz abantu abayithandayo kakhulu. Usithandi ungathi umculi wani we-jazz noma umculi nje? Thandi Mseleku umculi we-African jazz. Okay. Ngithe mengikhuluma ngawo kwabakhona abantu balapha eMlazi kuyasiba bathi umkhaya wami lo. Ungakhona ngempela ngoba bedlala ngami. Yebo ngisuka khona eMlazi kasiba. Kodwa ngokudabuka. Yeah. Ngidabuka eAdams Mission. Okay. Xabhasha kanti umakhelwane wawo. Uxabhashe phela uyena esasidlala naye uCapha. Ayisikhule sonke uCapha. Okay. So usuka khona eAdams naseMlazi yiliphi ibanga osulihambile emculweni? Ngisuka khona eAdams. Selilikhulu kakhulu ibanga esengilihambile. Ngingeze ukuqala emumva ngoba nginingi esengikwenzile emuva. Iqhubekele nje phambili. Ngisebenzile nabaculi abaningi. Okay. Abaziwayo. Engeke ngibamenshine ngoba bangisiza ngalutho ngiyaxolisa ukusho lokho. Awu. La ngiqale khona ukuthi ngiphaka ekhona. Ngijoin iAfrican Jazz Connection. Okay. Iband yaseLamonti. Okay. Ebekhona abafowethu kuyona esesiseleke sesinofowethu uDr Vezi lona odlala ibass. Sasisihlanu sisonke. Bashona ke bonke sasala sabathathu noNelson Kumeto bekade sidlalela uBrasipho Kumeto. Naye ke ugcine sesishile ke kulomhlaba. Ngomothi abafowethu chaza ukuthi abakamseleke. Ngokwenhlonipho akusho ukuthi umuntu uthi umfowenu ngoba ezalwa ekini endlini. Yeah. Ukuthi isibongo sakamseleke nomculo eThekwini sihamba phambili. Baningi kakhulu abantu bakamseleke abenza umculo osezingeni futhi hayi umculo nje. So into esegazini ekhaya. Lilonke umculo thina mesikhuliswa sengizokhuluma ngathi thina samantombazane. Asikhuliswanga mina ngizange badlala odula ngikwazi nokuthi ukhonwa kanjani. Kuphela kwento eyenziwa ekhaya sasithi bayasihlupha ke kodwa ke. Kwakuthi mase bexhume labo khehle gume babo kuphele ngisho ukuyixhumela uyidlalela uCapha yana uthi uxhumela imagalo bathi hayi sekuqaliwe. Hayi yasuka ke leyo. Kube ngathi ungabale kuye kude ungabibike eduze kwekhaya. Kodwa umama nginenguba engithungele yona. Engangithi mengibalekile ngiyodlala umagalopha kude. Ngibona imoto ubaba selathi hayi asame ngithi lo muntu ngithule kanjani ngide kangaka. Kanti lo hlobo lwale ngubo kuthiwa hayi ugqoke le ngubo ungayigqoki ukuze bangibone kahle. Bakubone kude. Yeah, bese kuthiwa wozocula. Kwakuba nzima kakhulu ngoba lento umculo lilonke ngangayiboni kahle ukuthi izongisusa ngiyisephi. Uthando lwami lasesiginqini. Okudlaleni isiginci. Yebo ngoba ngaze ngatshela ubaba ongizalayo ukuthi hayi awuyikhiphe lapha kumfowethu. Umfowethu udlala ibhola mina ngiyayithanda le. Ngcono nje ngilonge icleaner njalo ekamelweni ilale nami. Okay. Ngithe mengibheka futhi ngathola ukuthi uke wahlala eBrazil. Bebeqinisile abantu bebeqamba manje. Ezweni laseBrazil hayi lamaBrazil lawa la. Yebo ngihlalile eBrazil bengisesapolo. Okay. Yebo la bengile. Bowenza umculo phela. Yebo bengenza wona umculo futhi esapolo. Bayawuthanda. Ngizosho njalo ngithi bayawuthanda ngoba bengisebenza nabo ngenza umculo wabo wesamba ngesiPutukezi ngoba isingisi asivuki. Okay. Yebo bese kuthi ke mase ngithola ithuba lokuthi ngibe uThandi Mseleku. Hayi yimi lo ngidubule lezizala ekhaya mengithi kuyashosholoza nje. Ngisho lokho engikusho baze bagcina sebekuzwa. Bagcina sebekuthanda. Nami phela ngifuna bakuthande lokho nami ngikwenza abanami lokho kwabo ngiyakuthanda ngoba ngikwazi. Imapha amanye amazwe usike wasebenza kuona?
Uqala kwami ukuthi ngiphumele ngaphandle kuleli zwe ngiqale ngo-2005 ngo-August. Okay. Ngiya Amsterdam. Okay. Ngiyosebenza neband iThir Orleans. Iband yakhona ngiyokwenza i-collaboration na. Sisebenzile ke nje sizungeze wonke ke amazwe ase-Europe. Kwathi ngo-2009 ngingasasebenzi nabo ngaya eSpain ngiyosebenza ne-production company ekuthiwa Playing for Change. Mama, only lonely anyways in mama, only lonely anyways in giving some only lonely anyways in giving some only lonely anyways, lonely my only lonely yeah my only lonely kazi wangayu ndiye wandila kwisa pondina miza wabale yanga ninendalema kazi wangayu ndiye wandila kwisa pondina miza wabale yanga inendalema dilindi manya
Bazuma ndina chita diliwa chisone sindi maziwa chomendali uchita komani yesesa kulanga mkazi wanga akaledi kalidwe lolemekeza alamu wake dilindi manyazi bazuma ndina chita diliwa chisone sindi maziwa chomendali uchita komari yesesa kulanga mkazi wanga akaledi kalidwe lolemekeza alamu wake dilindi manyazi dilindi manyazi dilindi manyazi yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Ah, yeah, yeah, yeah. Dilindil, dimanyasil, dilindil. Oh, minang nang wato. Oh, ngazo zongide zenzileyo. Oh, minang nang wato. Oh, ngazo zongide zenzileyo. Minang nang wato. Oh, minang nang wato. Au nang wato. Au nang wato. Dilin, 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 dilin. Dilin, dimanyazi. Dilin, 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 dilin. Oh, dilin, dimanyazi. Oh, minang nang wato, ningali jenzile. Ay, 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 da ba da ba da ba ya. Oh, minang nang wato. Gale jenzile yesimbi mina eh. Oh, minang nang wato. Gale jenzile yesimbi mina eh. Au nang wato. Au nang wato. Dilin, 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 dilin. Oh, my Yasi. Dilini manyasi. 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 Yeah, yeah. Ah, yeah. Pagkawana utang, bitawana ng goto, ipaway, ingubatan. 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 Sewet dating alepe, dating itigeni, delikat, delikat songe kocho leku. Sewet dating alepe,
isikhathi kodwa ke ayikho into esizoyenza ngoba ke mase kufika isikhathi ingane zakwethu suke sesifikile noma sanjelwa wo-cream nje bayahamba kodwa ke okwethu ukuthi ke sifunde kuloko kade besinika kona ngizocela ukuthi ke ngivalelise kubalaleli bomsakazo Izwi loMzansi 98.0 lana izongithola khona ke ngikuthandi kwaMseleku inamba yami yocingo ithi 078 008 3196 ngiyiphinde futhi inamba ithi 078 008 3196 bese niyakwazi ukuthi ningithole futhi ku Facebook nizothola uThandi Mseleku ila uzongithola khona ke ku Facebook uThandi Mseleku ku Facebook ngiyatholakala ke futhi ke na ku email uthandi.sheila@gmail.com angisho ke bakwethu ukuthi mase ngithola inamba yami ayi bese ngithola ishell Jehova hayi ngiyabonga bandla ningangifoneli umuntu angangifoneli nje mezongitshela ukuthi ufuna ngizopheka amapapa ngibonde obhontshisi never bandla ningisize akube business kuphela yebo awungave ngajabula Nkosi yami sibonge kakhulu